wakho wathi kuso ngiqinisile ngithi kuwe namuhla uza kuba nami eparadise. Now ngifisa sibuka amazwi kaJesu la ukuthi akalindi ukuthi onoma mhlambe akanama conditions. Amen. Walo ovumayo usho manje ukuthi Uza kuba nami. ngenxa yokuthi uvuma manje uza kuba nami. So lento isho ukuthi it has been dealt with lapha kulela verse elithi Baba baqale bathethelele ngoba abakwazi bakwenza. Now umholi uveze uJesu as imvu or the lamb esusa izono ezisusayo. So the presentation ethi isusa izono zomhlaba, meaning wonke umuntu olapha emhlabeni izono zakhe zisusiwe. We just need to tap into it. So ngamanye amazwi siku dispensation ethi la esiphambanweni kunabantu abawu3. Ngasikhathi uJesu ezobethelwa kuqala sothola ukuthi kwadedelwa isigebengu. Yes. Kwangena yena esikhaleni sesigebengu ngoba kwafanele ukukhetha ukuthi nikhetha ukuthi Ubethelwe bani? Nikhetha ukuthi kubethelwe bani, uJesu noma uBarnaba. Kwathiwa hayi dedelani lo muntu lokwakwaziyo kwakuyisigebengu esikhulu sendawo, kwathiwa kudedelwe yena. Kwenze njani? Ufulfillwa the scriptures ezishoyo ukuthi uJesu is here to take away the sin. Uthe umholi lapha kwi-Old Testament izono were being covered. Yabona uthi uJohn mayemveza uthi behold the lamb that takes away, now that not covering, now we are taking it away. So la uJesu ke umine nalezelelisi and la amikhona umi nabantu abonile deserves ukuthi babe punishment. And njengoba bedeserve ukuthi babe kuyi-punishment, umuntu ongadeserve ukuba kuyi-punishment unabo lapho. Lo omunye liyaveza iBhayibheli ukuthi lesesinyisele lesake saqala sathi manje ngoba wena uyinkosi sisave phela usave nathi. Uyabona? And uzocheck ukuthi leyo nto ishiwo kwi-ministry